Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisa. Igama lami nguvusi Mavusana kwi channel ehamba phambili umkhanya ukuthi TV. Bafowethu inkulu indaba lapha nawe ngane zakwethu. Ophusha igcokama elisha lapha nawe ngane zakwethu. Uthe uyayeka lapha ukuloketa lapha nokhuzani ngoba akatholi lutho. Lento ukuthi siyokusetshenziswa ngoqhawe lami especially futhi mina wethu ngiyibhiza ngenduna yamabhinci iwona amabhinci athi ngiyinduna yawo manje futhi mangizibonakala lokhu ngichemile lapha negcokama elisha kube sengathi futhi ngempela kukhona engikutholayo noma kukhona anginikeza khona umthandeni akukho akanginikeza khona ngala futhi le yasenkandla mfowampungo sakukho akanginikeza khona so manje waye ngempela ngizoze ngilokhu ngithuka omunye umculi sengathi content engitholayo ngibona ukuthi mina kuhle nje ukuthi ngempela manje abantu bangazi njengomuntu nje lezi insizwa oyithanda zombili ukhuzani naye umthandeni yabona manje vele laba bantu bobabili bahlulwa ngisho nje umuntu ehlule nawo ukunikeza nje u200 ukuthi uthenge idatha ekubeni uzompusha epage lakho uzombhala kahle ehlule nje nawo ukunika u200 so sengibonile lento ukuthi ayikho lento labantu asibathanda ngibathande nje bobabili so nje leyo nto ovele nto kulokhu sidala uqhekeka kumaskanda ngibona ukuthi sisiza ngaphi uthuka umculi ngempela yabona ngeke ngiyibuza ngempela ukubheka umuntu uthuka ukhuzani or uthuka umthandeni uyibuza ukuthi lo muntu utholani yini ngempela uyithola ngokubathuka nje bobabili utholana uthola lutho abanginiki ngisho 100 rand ukuthi hey mina nduna amabhinci uyangiphusha faka idatha lutho hayi ongoqo nabo baculi